Ngiyanamukela uKhanyisani TV. Igama lami Mkhulu Nkhazimulo. Uma umusha kule channel, ngiyacela usubscribe khona sikwazi ukunika amavidiyo esiwakhiqiza. Ngifuna ukucacisa nje ngane zethongo. Between u-6 ekuseni kuya u-3 ntambama angitholakali. Ngobani? Ngisentabeni, ngisuke ngilapha. Uma ngilapha umuntu ngimlapha 2 to 3 hours depending kwisimo sakhe. Ngumuntu othandayo uthenzisise. So between 6 and 3 angitholakali. Uma ukuthi ufisa ukufona, ufisa ukuhlola between 3 and 8 ntambama ngiyatholakala. Okay? Kodwa between 6 and 3 angitholakali. Kunzima ukuthi ubambe ifoni usemanzini nomuntu. Kunzima ukuthi ubambe ifoni usentabeni umuntu ekhuluma ejulile nedlozi lakhe. Okwesibili, ngicela nikulindele ukuthi ngeke idlozi likhiphe noma ngizothi ngeke idlozi likuse kumuntu oseduze. Isama-respect la ngikhona. Idlozi liyadinga ukuya endaweni ehlambulukile, indawo eziholy, eziclean. Zincane izinto ongazilungisa edolobheni. Zincane izinto ongazilungisa endlini yakho, emarumini la kurenta khona abantu, ngoba lawo marumu anemkhokha. Abanye abantu bafela khona kulawo marumu enirenta khona. Abanye abantu babegeza khona ngemithi emibi. Udinga ukuthola imithi yokusensifaya nokuklina leyo ndawo ngaphambi ukuthi umise igobongo lakho. Number 2, kuleyo ndawo awazi wena ukuthi umuntu lo wakhe layo marumu akathwalanga yini. Idlozi lihlamba zwani nalokho. Uma ukuthi ekhaya senihambisa iy'nyanga noma wena wahamba iy'nyanga zaningi naziletha ekhaya zizolungisa, akulungile ukuthi kuyabheda kunalokho. Yingoba izinto ziyekele kuwena umzukulu, unamandla la emlomeni wakho. Uwena ofanele ulungise izinto zasekhaya. Uwena ofanele uhambe kwimvelo ukhulume nabo ubaphahlele. Uma ukuthi idlozi lakho lithi lizozithwasela lona, understand-ani, lizokukhombisa umuntu ozothola khona impande kuyena. Uzombona kanjani? Amadlozi amanzi ayathanda ukukhuluma ngento ethiwa i-intuition, abanye bathi sixth sense, abanye bathi imizwa, la esifubeni liyakhuluma. If uma umthanda umelaphi wendabuko, uhambisana nento ayikhulumayo, kuba nokuthokoza nokujabula, bayakhuluma ukuthi kungasondela la, kodwa uma umsaba, kukhona ingozi la. Angikuphasisi ukuthenga iy'mpande ekhemesti ngoba uzothenga iy'mpande ekhemesti, awusazi isandla ezihlangane egayile sime kanjani. Awuyazi imkhokhelo yomuntu enjani, ufike uzodla lezo mpande. Zinemkhokha, kanti vele zinemkhokha esuke ey'hlahleni ngoba le hlahla lihlala ngaphandle, la khona imidliwa, khona utikolosho nje bakulahlwa ney'gubhu. Sihambe zizohlala ey'hlahleni ley'lwane, bafike basigence, sihamba nomuse wenyoka nowesikhova ney'qhutamadlebe. Uyawuthenga wena ekhemesti, usuyasidla, uyabudla manje lo muthi, uyageza ngawo, usukhoza inkinga enkulu kakhulu, awuhlanjululiwe. Nalo muntu ogulayo awumazi isimo esinjani. And usudlile igobongo lesithunya, elomndiki, elomdawo, elimnyama, elimhlophe. Kodwa wonke lamagobongo akuwona la athiwa afuna abantu bakini. Please understand-ani. Nje ama-fingerprint ehlukile noma kuthiwa namawele. Thola i-blueprint yokuthi idlozi lakho ifuna liphi igobongo. Uma lesithunya zingaki impande, zime kanjani, iziphi engafuni, iziphi ezabethela kabi edlozini. Umelaphi wendabuko, uma uza kumina, ngikuhloleka ngithi udinga lokhu nalokhu. Musungitshela wena uthi Mkhulu, ngingaqala yini ngalokhu ngiyeke lokhu. Ngisuke ngikutshela into eshiwo abantu bakini ukuthi enza lokhu nalokhu ukuthi kulunge izinto. Akukho fanele kuyengwe. Number 3, uma uthola umkhulu shezi usuthole mina. Ngiyangizwa ngane zethongo. Uma ukuthi umuntu wesimame noma umuntu wesilisa khona into ongazi uyikhuluma nomkhulu shezi, khuluma nami phela ngikhona ngoba hhayi yonke into ebucayi uzwazi ikhona umuntu wesilisa noma nomuntu wesimame.